Ayikho futhi umuntu ozobadlalela. Yabo. No one. Alikho iplay elisha futhi abangalisayini ukuthi lizoshaya amagoli defend. So yibo. Yeah, kubona yonke into abenzela umuntu bazenzela bona. Abahambe baye and futhi bayidliwe igame yayizolo visas ilokhunje iStelis. So manje kukubona is either ba relegate straight or ba fight abayodlala ama playoffs. Now awusafanele ukuthi bawine. But ngcono ukudlala ama playoffs kunokuthi ube relegated nje gone. Konje ukuthi uhlulekile. Yes. Kunzima kanje ukubuye. Khona ama team aloku ahamba awaphindanga iJomo nje. Ayigcine ku-ABC. Santos. Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonsa Nkabi. So bafethu siyanibingelela sithi welcome back to Starting 11. Bafethu we are back with another video. Sike sathi ukuthi kancane because izolo bekudlala ama games amaningi so sithe ukubambeka kancane. So njengenjalo bafethu ngihamba noSibude amanyana. Shop kunjani? Namhlanje bekudlala iMamelodi Sundowns versus AS FAR Rabat in Pretoria first leg ye-CAF Champions League. Ephele ngo-1-0 igoli elikore uAubrey Modiba. So congratulations to Mamelodi Sundowns. Badlale kahle. I think position 70. Yeah. 72. Yeah. So I think it was a really good game, but although they miss some chances, I think they should be 4-0. Yeah. Yeah, so sibuye kanjani game? Nginibingelele ma followers zethu, ma subscribers zethu. Sibonga umdalo sasigcinile. Please sicela ningakhohlwa ukusifollowa kwi Starting 11 Starting 11 XI ku YouTube. Yeah. Adlalile ama games, idlalile game namhlanje nayizola adlalile ama game. Then evikini beyidlalile Sundowns igame yayo yokugcina kwi league. Betray. Yeah, nakhona bebheka ukuthi iwine akwangenzeka. Yabo. Adlala nayizolo enye futhi team idrawile bekumele yenze lento eyenzeke namhlanje. If you want uphakamisa indebe, you score noma igoli eli1 uphakamisa indebe, no delays. Yeah, unumber 3 naye uwinile ngo-1-0 mangingaphosisi ngolalile. Yeah, namhlanje AS FAR being eco strong in attacking. Yeah, bebeshaye i-load block kusho ukuthi ngathi mhlambe bebesaba ukuba open ba attack because ama chances abawa creator ngiyabo lama chances atholwe yiSundowns. uLeon noLeclerc ayizange wathole iAS FAR lawo ma chances yona. 0 shots on target. Kona babonile ukuthi bayakwazi ukuthi bangene kule side lika Modiba. Yeah, ubani udlokhuthi ofahla ubani umafahla ufahla umafahla no hardware hardraf. Yeah, bazamile ukuthi bangene ngapha kuModiba. Kwakusho ukuthi ke iSundowns i-defense beyi intact, ayizange iwenze lamaphutha ajwayele ukwenziwa. Imaphi lawo maphutha? Ukeeper athi uphasela i-defender, it's either uphasela Cupid or uNdamane li-interceptwe noma umdown noma umuntu li-interceptwe i-striker se-opponent kube igoli. Ne-defense ayikho ethi iphasela ukeeper noma enye defender kwaba i-short ball ekulula ukuthi interceptwe i-striker kulokhu bebeka lawo maphutha bebewagadile. Kusho ukuthi bebeyinaka iSundowns, bayayazi bebewagadile lawo maphutha because cishe kwenzeke 2 or 3 times ukuthi i-strike ngithi sithi selifica ibhola lizo intersecta likwazi ukuthi bakora. Kwenzekile yakwazi ukuthi i-recover iSundowns ilimake lelo bhola. So without i-creativity ye-AS FAR, no goal for the whole second half. Ba defendile mhlambe bafihle ilokhujana induku emqubeni asazi because abantu abatholile ama chance nangu lapha iSundowns bekhuphuka uModiba. Yeah,
khuphuka uModiba bephasa laphana uNono ukuthola uLokhujana uLeon ngebhadi angazi kwenzakaleni ayi uthola ama clear cut chances ayi2 wamisa akhonanga ukuthi athola igoli ne free kick yamkwena well done to uModiba to convert le free kick uyizamile ukhipha wayithinta but isandla besingekho enough ukuthi singalichithela ngaphandle yabhala iSundowns okuthi kube yiwinning goal 37 minutes uyibambileke uMatteo ingoba zodwa igame azange abe khona ama mistake amaningi njengoba ehlala enza and ibuyile iLokhujana ubuyile iGrootman Jaden Adams esiswini ngasho ukuthi somewhere somehow ibuyile iSundowns even nokusubstitute kuphuma uModiba kungena futhi umuntu oright ulunga yabo ukhephule Clark ufaka uLokusaleng yabo ufaka uLokhujana wangena no okay azange abe ne strong point uSaleng but ke uAlende ube uAlende and ukuba leya shot yakhe ifikile epalini bezoba igoli bekungakhulunywa okunye beshayile yazi yathi ukuguqa phansi insizwa sazi noma beyiqinisile yini noma beyenzela ukumosha isikhathi ukuthi bekumele kube u3-0 iscore sanamhlanje ngebhadi lutho and iexperience idlalile khona amaphasi akakhishwa uLeon phasi engekho kuPSL unfortunately alihlangananga nomuntu obe intendile ukuthi amphase no Santos overlapping yamdawu overlapha kamnandi kwayi experience umdawu waphindelela cishe 3 times baze bamqantsha bamfawula eyongena phakathi bengithi uzoyithola abamfawulanga bengithi khonta azoyidedela iexperience ke leyo kudlala ama tournament amakhulu like oClub World Cup lebe yenza umdawu namhlanje but I think iSFA isabile kakhulu iside lamdawu befuna leli Modiba babonile kusho ukuthi bayamazi bayistadishile ukuthi Sundowns na cause ayikho icross ebe successful noma icut in ball ebe successful la kumdawu yebo bebekwazi ukumshiya mabekhuphukile kodwa owacover uma esquare uyaliblocka ibhola liphumele ngaphandle yabo uma ngabe emficile uyamshielda ibhola liphumele ngaphandle kube igoal kick kusho ukuthi nothing happened la ngoba ukwazile ukuthi aphinda khophuke kusho ukuthi bebehlehla bona beblock ibala beprotect to keep ukuthi bangaconcede igoal nansi ke into ekhona if ungaskoranga away igoal lakho mawushaya igoal kubalwa kuba u1 goal yabo amagoli akho uzaphinde ukora kaningi kanti uma ushaya away goal ukudlala away liphindeka kabili lilodwa uma ngabe lama chances eqhubeka engena awathola uLeon awa convert mhlambe lo 2 goals kuzoba u4 goals plus leg lalamhlanje kuba u5 goals bazowashaya yini bona ngakubo ngoba amagoli abo wona azobe bala wodwa ngoba ba home bona abayicalculateanga lento ukuthi at least noma bengezi kuyiwina namhlanje bekumele bephume babe yinsansa bengasabi ukuthi iSundowns izokora ngoba yona mabekore u2 goals bana 4 goals ngoba ba away if iSundowns ikora amagora yi3 iscore lapho 4-3 bayiwinile igame ngakubo baya defender noma igame ingaphela ngo0-0 what if iSundowns iba successful ukudefenda ngale igame iphela ngo0-0 ngale leli goal lizo counter baqukula abazange bawenza ama calculation it is important noma ingaphela ngo1-1 ngale iSundowns ikora nabo bekora kuyafana gone igame ngoba lapho iscore seku3-1 looking at the game ucabanga ukuthi iSundowns expect igame enjani le Morocco ngicabanga ukuthi uma bebuka namhlanje bazo enhance iattacking angithi ba trailer manje bazofuna ukuthi bakhave bashaye igoli lokuwina bazo defender noma bazoyidlala lo block but ehambisana nokuthi siphuma ngama counter siyaliphasa ibhola but ke ngebhadi azange bayiteste idefense eSundowns yini ezokwenza ukuthi kube lula ukuthi bayiqhobhoze next angisho ukuthi ngeke bakona ubani ozoba enough ukuthi ke ngiyakwazi kuba beat manje ondamane noCupido yabo because iadvantage ukuthi kubuye uCupido
Yeah, I think it's closed. Shop is closed manje because if iSundowns bikwazi ucreate ama chances bevalile bedlala ilo block bedlala kanje ngoba bedlala, it's going to be worse if ba open up ngoba phela mokuthi ba attack awukwazi uku-attack u-defend at the same time. Yeah, kona ngeke khona la kumele uzukuvule khona ukuze kuyele phambili. Yeah, and iSundowns will want those spaces because enye into engiyibonile futhi bayibuka le semi-final because ucoach we-Tunisia wa-complaina ngokuthi watshelela ama-players akhe not to press uRonwen Williams. Even nalabo bengampress uRonwen Williams. Even Sebelito bebengampress because futhi bebe very cautious nje. Yabo they were very cautious, so I'm hoping to see second half emnandi yabo. Yeah, next game campaign nanokuthi enye advantage Second leg, sorry. Yeah, akasekho umuntu mhlambe ozobhayizisa iSundowns. Yabona manje bayahamba bayogeza ehotela bayolala. Ikusasa bayoze bavuke sebeyogibela i-private jet. Yeah, i-private charter. Baphumule of which ngenzeka noModiba uzobe serecoverile. Akuna game the whole week, even the next week bazobe fresh. Yabo bazobe bephumulile. Izobe selokhu iqalile le season 2025-2026. Izobe iqala iMamelodi Sundowns ukuthola i-rest engaka. Yeah, ne. And it's an advantagecal rest cause well needed. Udlala umdlalo wokugcina i-second leg ye-final ye-CAF Champions League. Yeah, they are 90 minutes away from lifting ukuphumula emqondweni ukurelax laba bantu bayamasajwa benzizana bazobe berelax kungakhathele umuntu. Esifaya izobe ithole iMamelodi Sundowns enesquad sayo ephumule efocused kuyomele basebenze 2 times than this performance yanamhlanje ukuthi bayibheat. And ke futhi njengoba ngishilo ukuthi hayi mawufuna uqukula icup uyakora. Ina 50% chances ukuthi iMamelodi Sundowns ikore le away. Uma ikorile seyina 3 goals. Yeah, iadvantage yodwa ke manje ebaselele. Siumzansi banenkinga ngempela. Yeah. Abazi ukuthi kumele bevule noma I think kodwa mina mabengaqhubeka bedlale kanje. Beyibambe ngama counter because once you open iSundowns Leon ngoba nje frustrated nje ukuthi umisa ama chance, he will want to do better with second leg. Yeah. And if he scores uba i-top goal scorer. Yabo, it's a win-win situation yakhe. Yeah, so azukwanda amagoli aqubule icup. Umzansi uyashayina, isita sesibili siyangena. And iSundowns ine chance ukuthi wine ama cups awu2 on a single day. Cause uma ilokhunja iOrbit College iku relegation. Uma i-defender idraw ne Orlando Pirates, the league is gone. Thenye into singafuni nokuyibona. Wemabhakabhaka mina bengi-expect ukuthi i-player of the season ithathele umthetho ngezandla iyofakela ibhola enethini iqukula indebe ngoba inayo phela le cup. Yeah, bakhona nabanye abangenayo le cup, even Police unayo le cup angazi. Idlala nge-23 so kuzoba in 24 hours. Idlala nge-23 game ye Orlando ye-Orbit College then i-Orlando Pirates. Then i-final nge-29 inge-24 the following day. So nje ayi khona bangawini league bengekho ngisho kwi-country yabo. Hayi, it's bad. Bazohanyiselwa ngebhanoyi bayocelebrate le grand lasemzini yabantu. Wemakhopuleni futhi ngenziwa njani vele? Yazi nifuna ukusibukisa enye into. Wakwawini into ungekho ngaphandle away kwi-country. Because manje into esemqondweni weOrbit College, those players don't want to be relegated, bro.
Yeah, they don't want to be relegated. Uzoluza le monthly income efaka uPSL uyehlathini. So salary ehla from 30,000 to 9,000. Hayi ipressure crisis ke makunzi. So angiphathi ke mona fanele babe masha uthi baphumlile abadlala ama games amaningi. Akekho umuntu abanga ifensi ke manje. Akekho futhi umuntu ozobadlalela. Yabo. No one. Alikho iplay elisha futhi abangalisayini ukuthi lizoshaya ama goal defend. So yibo. Yeah, ukubona yonke into abenzela umuntu bazenzela bona. Abahambe baye and futhi bayidliwe igame yayizolo visas ilokhunje iStelis. So manje ukubona is either ba relegate straight or ba fight abodlala ama playoffs. Now asafanele ukuthi bawine. But manje ukudlala ama playoffs kunokuthi ube relegated nje gone. Konje ukuthi uhlulekile. Kunzima kanje ukubuya. Khona ama team aloku ahamba awaphindanga iJomo nje. Ayigcine kuABC. Santos. Yabo. Bagcina behambile. Bushbuck Rigs. Bagcina nje behambile baphindanga babuye. Yabo Black Leopards. Asabazi. Siyazi ukuthi ama players eOrbit College ayilalela iPodcast yethu njengo Matthews. Yes. So bafethu kukunina thina sisho lutho. Thina siyathanda kodwa ukunibona. Yabo because abanye benu banayo potential kodwa kukunina phela. Yini nizoyikhethela ukuthi nifunani. Ukuthi nifuna ukudlala ngama players awu9 at the back kube u0 bese kuba u1 striker phambili. Niyayikhethela ukuthi uApolice bangamdedeli enzima. Manje lithola ibhola nilishayelise phambili or nifuna ukuya pound to pound Pirates nibulala ngenduku kukunini. Noma nishayile hot block niphuma ngecounter kukunina. Anivumi ukuthi omfuke ngibathola ama chance kukunina because once omfuke ngibathola mina wothi nginicushisa ukuthi yenzani yani. Dlalani low block ningavumi umfuke ngakora. Ulokhujana uApolice uright mayeshaye kude kakhulu manibona ukuthi akulula ukuthi akore kodwa angasondeli kakhulu ku D-line ngoba uzokora nimake lo muntu azomphasela. Second half senimaka abantu abayi3 umfukengi usibelebele usibelebele umfukengi uApolice manenze njalo yenze njalo iDurban City bukana umdlalo ngoba usibelebele second half usuke imvula engasezwa lutho. Yabo niye kuncanana angitshengisa iscope kanana from urefresh ayimpempe till iziyophela munye umsebenzi wakhe akukho apolice ozokora comfike ngakho sibelebele ozokora hambani ke nishoneni kuyi kodwa phela manithanda aniphoqa siniphoqa manifuna ukuqhubeka ngidlale kwiPSL manithanda ukudunisani bafowethu iPirates ngeke siyinike tip izolo bekumele ishaye 1 goal izosixolela ke kodwa nje into engiyazi abafana bami iPirates noma ningathi niyayikorisa early izonibulala ngenduku yakora first half iPirates izohlaba 6 senidliwe ke leyo game oqala ke 6 yakora first half ngcono second half senizomaka labantu abayi3 uzoqala uthi ucoach akhipha uTito akhipha ubani afaka ama substitute yabo kodwa ke asithemba ukuthi niyazi ninzana ngoba nithatha igame nayo isembombela so niyazi ninzana konje futhi makumele ama game niwashintshe nizinini nibali itori manje ngacelwanga ukuthi shintshana ama game niyashintsha nazo azoba right nizoba right yabona nje mone ntombi le egoli yabo nentombi le KZN sekumele uqale uyisendele imali uthi ayibheke ngeke ngisakwazi ukubona ngoba phela ngikubona manje ngiyodlala namaZulu noma ngiyakubona manje ngiyodlala neKaizer nePirates manje sengizodlala eLimpopo manje ngiyidlalelele koVenda yabo angisayi ukuyothola ngeke ngisakwazi namahotela engihlala ngeke ngesakwazi yabo mina ngiqale nenze njalo nemali yehla mina ngiqale ngidelete staff manje yabo bawuza anibuyi nepoint yabo it's fine nizenzelane nake kulungile bafethu thank you siyabonga.